Siyabonga baba wethu. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Thank you, Jesus. Sekuyophakama izindalwa kuyohalaliswa sekuyophakama sifike ekhaya sekuyophakama kuyophaka abantu abazalwane abazalwane nxa sifike ekhaya yebo siyophakama idalwa sithi wobani laba bavela emhlabeni uyohalaliswa ngithi wabazalwane nxa sifike ekhaya izindalwa izingelo uyophakama izithalwa uyohalaliswa ngikhuluma ngosuku esofika ngale khaya siyophakama izithalwa ekhaya emazulwini ungayiwevi izandla zakho nje bewuthi nje ngesandla bewuthi ngezandla zakho ehambisa nje emoyeni umuthanda uyiselena awuthi nje awona wabazalwane ilophila ngesofika ngale khaya awona ngosiyami wabazalwane nxa sifike ekhaya nikhuluma ngedalo zasezulwini uyophakama Yesu uyohalaliswa sanibonani bazalwane sanibonani bazalwane awu sanibonani awu sanibonani badala ake uthi isandla sakho sithi nje isandla sakho sithi nje isandla sakho usithi nje isandla sakho ungamnayo inkinga kodwa bazalwane
Embokathonde. Oh Jesus. Cela uzosamukela Thandeka egameni lika Jesu. Kuyohalaliswa lena. Kuyohalaliswa. Hey, kuyophakama kuyo. Kuyophakama. Kuyophakama. Isika. Kuyohalaliswa. Kuyohalaliswa lena. Oh Jesus. Yeah, kuyophakama. Understand that. Bingelela abazalwana bakhona kule ndawo. Kamene lenkosi uJesu Kristu.